Uthola ukuthi uma stand uzolanda irent yakho kumfundisi onomqondo kaSdumo. Vele kube nje. Onqola ekhaya. Yebo. Unjani mfundisi? Ubani wena? Hayi mina uma stand. Ngakusiza. Ya mfundisi ngizolanda imali yerent. Imali? Kade yaphela inyanga. Wena ukhokhile. Hawu, insuku azive sisheshe kule insuku. Cela lingapheli usuku lanamhlanje. Ungayilethile le mali. Luzana. Thanga mfundisi, wonke lamasaka akho ngizowatshinga ngaphandle. Uyaqhaba usathani mfowethu. Hayi mfundisi ngena up lokho ngoba ngifuna imali yami nje mina. Kudluka mfowethu, kulezo ndlebe zakho. Hayi mangagudluki. Kuzoba njani mfundisi? Uzophelela la phansi. Uqonda ukuthini mfundisi? Uzosha inyawo zakho zivuthe mfowethu esihogweni sikaSathane. Hayi mfundisi, ungabisayikhokha irent yakule nyanga. Khuleka mfundisi. Ngempela ngithi malibonge igama lenkosi.